uma une office is either uyiclerk abazama abhalisa impesheni beza kuwe noma uyiclerk lasekliniki abafuna uzobona udokotela beza kuwe kodwa une office either uthisha omkhulu uyaphetha isikole une office alibonge yona mhlambe nje uyabona uyimanage uphethe isitolo une office alibonge ivangeli khona nje into ethi angidlule ngeoffice praise the Lord ioffice nje alibonge yona so uma useva la enkonzweni une office mawuseva nje mawumi la enkonzweni use office ngiyangizwa bazalwane njoba nje niseva nina ngigeza nina inyawo ioffice leli office linikeze umoya ingcwele ukuthi ngiseva abazalwane akabongozana angimkhulu kunabazalwane kodwa ngithunyiwe ngise-office ngithunywe i-office elikhulu lasezulwini ukuzoseva abazalwane so-ke abazalwane abahlabelelayo ama-worshippers base-office i-office lokudumisa alibonge igama lenkosi so-ke bazalwane ngifuna ukunitshela into eyodwa i-office iyahlonishwa ngiyangizwa bazalwane i-office lenziwa njani uyabona nje leli office engikulona kunemicimbi engingahambi kuyona why ngoba ngihlonipha i-office akabongozayo ngesikhathi ngifike ngithi ngifuna ukuya athi uMengweni ngeke ukwazi ukuya lapho kungonakele lutho ngiyangizwa bazalwane bami leli office alingivumeli ukuthi ngithuke sengenza izinto ngenxa yani bazalwane ye-office akabongozayo leli office nje ngihamba nalo nje angilishila enkonzweni uma ngingena emotweni yami ngingena ngivula icapha zemoto ngena nalo leli office riba bahasi yana mahasi raba bahanda nabosa mangena hamba phakathi kwabantu abangakholwa ngiyazi ukuthi ngithwele i-office alibonge igama lenkosi so leli office I'm representing i-kingdom kaNkulunkulu ngiyangizwa bazalwane ngeke ngiyithuke nje ngelinye ilanga ningangizwa kahle ngeke ngiyithuke nje ngelinye ilanga sengithola sekwenye indawo ungazi ukuthi ngifike kanjani hayi ngani ngihamba ne-office na hasiyani mangabe ngisemsebenzini kubantu abangakholwa sanibona ninjani kodwa ngihamba nani ne-office ngohlala lapha esitulweni sami ngiyazi ukuthi i-office ngirepresent i-office ngoba ngimalanga ngikhonza abazalwane halebo shanda laba henamasiyanda lo ngikhuluma naye akufanele ngilahlekele nalo engikhuluma naye okuyena ongiphethe umnikazi we-office umoya ngiyangizwa bazalwane abashayi insimbi la bayaseva i-office ohlalisa abazalwane ongenisa abazalwane behlale uyaseva i-kingdom le inkulu kakhulu le kingdom mayefika umnikazi wayo uJesu eqhamuka ngamafu sizophakama bese kuthi bonke abasebenzile bahole abathandazela abazalwane ama-office lawo bazalwane fanele wazi ukuthi duty yakho uyayenza kwi-office lakho ngiyangizwa bazalwane alibonge yona leli office alishiwa aselishila enkonzweni ngihamba nalo ngisho ngilele embhedeni wami kuke ukuthi nje uma ngesinye isikhathi ngingavunyelwa ngisho ukuthi ngingene ku-Facebook nje ngibuka abantu kube khona ethi ubabuka uzobenzani ngaphandle ukuthi ubatshele imessage enguthume yona angisho ukuthi kuyisono bazalwane ukubuka uFacebook ngiyangizwa ukuthi ngithini ngisho ukuthi umnikazi we-office kimina kunezinto akanginqabela kuzona sise-office wonke umuntu oyisebenzi la endlini okhonzayo une-office leli office lakho fanele ube accountable kulona ukuthi uyiphatha kanjani ngoba ngiyangibona kakhulu abantu ngikhumbula ngisasebenza kwenye ikhampani ngangiphatha imali kwakukhona owayephethe i-admin owayesitshela nokuthi sigqoke kanjani ethi hayibo ufanele nifaka ama-crocs nisebenza kuleli office okuphathwa kuyimali ukuthi kwakungani kangazi lapho nje ama-crocs engawafunda khona njengoba sengiguge ngingane ethi fanele nihambe nibe formal wayephethe i-admin ethi nihambe kahle ngenxa yokuthi nihlonipha so bazalwane mangabe siseva fanele sazi ukuthi i-office esifake kulo nkulunkulu siyalihlonipha
akabongozayo. Praise the Lord. Awushayisa awushaya uJesu izandla. Thank you Lord. Hallelujah. Sine office sinani bazalwane. Bonke abaseva enkonzweni. Abanye baseva ababonakala kodwa balapha emuva. Bahleli phansi bayaseva. Umnikazi fanele ioffice liyahlonishwa. Ioffice lenziwa njani bazalwane? Akabongozayo. Hallelujah. Ngicela mshayele umoya egcwele izandla sibonge. Amen. Sifunda incwadi yeSambulo 1. Sifunda incwadi kaJakobe 5. Sizogcina ngayo. Hallelujah. Hlala ungasuki kuye bekezelela bekezele la konke uJesu no kube lenami uJesu wethemba hlala kuehla ungasuki bekezelela bekezele labo uJesu no kubelena uJesu wethembele. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 verse 17. Kube isambulo 1 verse 7. Sikhuleke bazalwane. Hallelujah. Thank you Lord. Abba Father. Yeah. Chapter 1. Yeah, chapter 4. Chapter 4. Yeah. Verse 1. Yeah. In verse 16. Verse 16. Yeah. Ngokuba inkosi uqobo iyabetha ezulwini ngezwi lenhlokomo lephimbo lengelosenkulu nangexilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Amen. 17. 17. Yeah. Bona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangabeza inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Yebo, ngicela isambulo 1 verse 7. Incwadi yeSambulo yokuqala verse 7. Yebo. Ifundeka kanje bazalwane. Verse 7 uthi bekani uyeza namafu namehlo onke ayakumbona Hallelujah. nabo abamgwazayo lezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Hallelujah. Silinde lusuku olukhulu lokubuya kukaJesu naphakaqwela bezohlwithwa emoyeni. Oh hallelujah. Oyeni intokozo yokwazana naye uJesu thina sisena. Oyeni injabulo yabangcwele. Baba siyabonga egameni likaJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele lithi lakho Baba siduduzane ngawo lamazwi ukuthi inkosi uqobo iyokwehla ezulwini ngephimbo lengelosenkulu kuthi bonke abafe bemamukela uKristu bavuke thina esasele sekhona siguqulwe. Nkosi yami Baba siyabonga sabele lona lelizwi usinike ithemba ngalo Nkosi phezu kwezilingo phezu kwezimpi phezu kwendlala kwesinye isikhathi phezu kokuhlupheka nokugula nencindezelo kodwa sazi Nkosi yami ukuthi ngelinye ilanga okuhle kuyeza. Hallelujah. Bazalwane silinde usuku lokubuya kaJesu. Hallelujah. Inkosi iyeza. Libonge igama lenkosi, alibonge iwundlu. Hallelujah. Babusisiwe abamlindile uKristu bayeqhamuka. Alibonge iwundlu. Hallelujah. Egameni likaJesu lithi bazalwane bekani uyeza ngamafu izizwe zonke ziyolila ngaye nabamgwazayo bazombona. Hallelujah. Sekuseduze bazalwane
ngizoncenga abazalwane ukuthi singabe sisabheka emuva, singabe sisacabanga emuva. Elithi zikaNkulunkulu, mina nonke niphundukile enkembeni, balekani lingeni. iJerusalema livalelwe ngaphakathi kimina. Alibonge igama leNkosi. Elithi zikaNkulunkulu, incwadi yamaHebheru ithi yena abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafunizwe lakubo. Sifunizwe lakithi bazalwane. Sikhona la emhlabeni, siyadlula, siqonde ekhaya. Izwe lakithi lingaphesheya. Haleluya. Ethi umhlabeleli nxa singena ekhaya, ekhaya ukubona iNkosi laphaya, laphaya sojabula thina sonke sodwa. Haleluya, haleluya. Sizombonga ngaphesheya. Alibonge igama leNkosi. Lithi zikaNkulunkulu kabazalwane, uJesu uzoyifikelela uqobo, ngoba iNkosi iyokwehla yena uqobo. Bazalwane ngephimbo lengelosi enkulu. Balibonge igama leNkosi. Ingelosi enkulu iyashaya itilongo. Leli tilongo bazalwane liyokwazi nokuqubula thina. Alibonge igama leNkosi. Abahle uJesu babamukele, bayavuka siyohlangana nabo emafini. Hallelujah. Glory to Jesus. Uma bazalwane sihamba sibuye sibekezelele inhlupheko. Hey bazalwane, angifuni ukumtshela, angifuni unganitsheli. Lendlela inenhlupheko. Lendlela inani bazalwane. Lezi inhlupheko noKristu wayithwala. Alibonge ivangeli. uKristu Jesu wayithwele kwaze kwaba sekusheni. Yebo, ekufeni kwesiphambano. Uma bazalwane sibekezela, siyazi ukuthi siyobona masinyane. Haleluya. Sizombona. Haleluya. Bavela emafini sizombona. Bhekani inkosi yeza masinya. Nabayigwazayo bazoyibona. Haleluya. Sithi wonke amehlo azobona inkosi Jesus uJehova. Bebiyeza abahlabeleli balekelele. Iyeza Jesus masinyane. Inkosi uJehova. Sithi bebiyeza. Inkosi uJehova. Hallelujah. Glory to Jesus. Silindele usuku olukhulu lokuguqula kwemizimba yethu. Hlala mzalwane ngapha, hlala. Haleluya. Hlala. Sisakhonza libonge iwudu. Siyahamba bazalwane. Haleluya. Bazalwane kwenzeka umuntu bayitsheliwe ukuthi ibhasi lizomthatha eliye eThekwini. Etsheliwe ukuthi eThekwini kukini eThekwini. Njengoba ula eMandazini akusikho kini la kuseThekwini kini. Kuzofika ibhasi elizothi layisha imithwalo bese ena umestopini. Ibhasi lizofika ebese ibhasi liyafika likufika ungekho estopini. Kungabe asisinqumo esingekho right leso bazalwane. Ngakho ke bazalwane ithini into
24. Hallelujah. Asihlale silindile akufanele badalane ethi lize lithi zikaNkulunkulu osensimini engasho ukuthi usabuyela endlini usayothatha ukudla lithi osengadini engathi ukuthi usaphumula kancane. Hayi bazalwane, asisekho isikhathi sokuphumula, iyeza ngabafu. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Bazalwane. Hallelujah. Matthew chapter 24. Ningajiki bazalwane, ningajiki, ningafumi nabangani. Usathana abantu abaningi ngobalima sengabangani. Abantu abaningi nje ungabuza ukuthi yini eyakwenziwe ukukhola umngani. Hawu. Umngani ugwinye wena umngani ugwinya wena ukwazi ukugwinya umngani. Hayi bazalwane lutho. Hallelujah. Thank you Jesus. Lapha yana mamungobese lapha. Hallelujah. Awushaye lapha ku verse 37. Oh, verse 36. Yabo. Verse 36. Kepha lolo suku yebo. Yebo. Akekho owazi lutho ngalo. Nazingelosi zasezulwini nandodana ribanga kuphela. Akekho owazi umzuzu nehora. Hallelujah. Ngathobazana nisho uJesu uqobo. Akatshelwanga ukuthi befika ngo6 ntambama. Ingakho nithi hlalani nilindile ngoba inkosi yethu iyofika ngesikhathi eningasicabanganga. Bazalwane, sijikela emakhoneni manje. Niyabona bazalwane baba? Nosathane naye uphume ngamandla akhe. Njengoba denisho ngithi kulezi insuku konke okubi kuhle. Konke okubi kunjani bazalwane? Uzubona abantu ukuthi uyababhora ngoba manje bathi bephila bebhekele wena uphila ubhekele bese bekubona ngathi uyisitha. Kanti wena ulinda usuku. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Lithi lapha ku 38. Yebo. Ngokuba njengasezinsukwini ezandlela uzamqola. Yebo. Babedla Babedla abantu njengoba namhlanje kuyadliwa. Umuntu udleze poste. Eposte steak senyama enjole kubona wonke umuntu. Ikhathi zokudla esho izilenkosi. Yebo. Bayaphuza abantu. Baphuza namhlanje imoto sezaphenduka amathaveni. Ukubona phansi kweyihlahla emgwaqeni ubone kuphaka inqwaba yeimoto. Uthi hayibo kwenzakalani lapha? Phansi kweyihlahla emgwaqeni ufike kudunusa imoto. Nokhula box. Lesingane. Umubuzo uthi abantu abami sekwenziwa kanjena. Kanti indawo kwakuphuzela kuzo ziphi? Insuku zokuphuza. Uthi usathane nethaveni kude manje yayidunusisa imoto manje iphenduka ithaveni kude. Hey Nkosi yami. Nalokukhipha ukhula box wakhe lokukhipha ukhula box wakhe ufika kugcwele namantombazane kuyaphithizela khona lapho kunedili naseyinsukwini zikaNowa kwakunjalo babedla babephuza babenze njani babeganwa siyokwembesa sisebembesweni kasibanibani size kubani uyashada yebo kwafika usuku lukazamcolo lwabenze njani wangena uNowa ngena Nowa lesizulwane sakho. Hallelujah. Usuku lwabenze njani bamngobese abazebasi baze bafika uzamqolo. yebo Wabakhuphula bonke. Wabakhuphula. kuzoba njalo ukufika kwendodana yomuntu obusisiwe abahamba emhlabeni. Hallelujah. Belindele lo suku lokuvela kwendodana kuyomuntu emafini alibabu igama lenkosi. Hallelujah. Glory to God. Abazohamba nama-ofisi abo. I-ofisi lakho kunikeze omoyimvele uzohamba nalo. Hallelujah. Hey! Aligunyule i-ofisi ngihamba nalo elokuthi ngokuqala kaNkulunkulu ngibe kuphawu
i-office lami alivumi ngendlela noma yini ngoba ngilinde usuku lokwambuka kwenkasimulo. Praise the Lord. Thank you Jesus. Mama Ngobese ngicela ungele ku-40 sivale. Hallelujah. Ngisalo 6 minutes. Yebo. Khona-ke kuyakuba khona ababili ensimini. Babili ensimini yebo. Omunye athathwe, omunye Omunye uzothathwa, omunye ashiwe. Alibona igama lenkosi. Abazoshiwa abanjani bazalwane? Bahambe bajika bathe sikhathele. Lento yalomfundisi asiyiboni kahle. Lento kamama umfundisi umbuyazi asiyiboni kahle ngoba nawe uneyinkinga zakhe, nawe uneyinhlupheko zakhe. Siyahamba bazalwane. Mina ngizothi asebheni, asitesha ama-suitcase ethu, asibe ready ukuthi mayinkosi ibuya isifica simile endaweni ngoba njengesela uJesu uzofika njengesela. Akekho owaziyo umzuzu nehora. Alibonga igama lenkosi. Ababili babasensimini. Basazokhala abantu. Abantu ade bekhathwa i-COVID. Basazokhala abantu sesinyamalele. Basazokhala abantu sesinyabazalana. Sizonyamalala. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngize ngidabuke bathandekayo oshayela ibhanoyi berijistile igama lakhe encwadini yokuphila. Ngoba bazalwane uma siwarijistile amagama ethu encwadini yokuphila sihamba njengokhozi, sihamba kanje. Alibonga ivangeli. Hallelujah. Asivumeli into ezosidonsa isidonsele empini yobubi sitholakale sesisala. Ngiyabadabukela ibhanoyi lobelishayelwa ipilot umzalwane losakazeka nabo ngoba yizo basazokhala abantu ade bekhathwa i-COVID. Akithi i-COVID ikhathisa umhlaba wonke, sebezokhaliswa manje ukunyamalala kwethu. Sizonyamalela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Ayevela siyakutshebula njengamathole evela. Siyakutshebula njengamathole. Ibambi kwabazosala bazonibhaxa abantu. Lalelani nenizosala kade bembona abantu nizala. Bazonitaxa abantu ngemfundo. Ngoba kuthiwa kwamali le abantu abayihubha kangaka. Abantu le mali abayihubha kangaka. Abanye bese beyilandela inyoka ukuthi inyoka zibahlanzele yona. Kuthiwa bayithinga yobigwele umgwaqo. Bekhala ngokuthi yababambezela ngoba kole kunendlala yesu. Bazalwane, nina enizosala abantu bazothi sisotise wena. Hayi mina ngifuna uqaba ngoba ngekho impela. Hayi lokho usathani yakwazi. Hayi ngizobe ngekho. Hallelujah. Ngoba sibhekana nawe usathani uyakwazi wena. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Amen. Bazonishaya abantu abangakhona bethi sitsheleni ukuthi senze njani. Sobela uNkulunkulu. Yabona lo mnyango lo njengoba babhenje empty kangaka nje behleli. Basazongqonqoza bewushaye lo mnyango lo. Mawujesu efike ke bazalise silele bowushaboze bewukwatule bekanti bosifica phakathi. Ngoba yini bazalwane izinsuku zikaNoah babedla abantu beyijabulisa bona. Bejabulisa inyama yabo. Yabona injabulo yenyama ingozi kakhulu bazalwane. Lord Jesus. Lithi zikaNkulunkulu uzamcolo wafike wabadudula wabakhukhula bonke ngoba babengalindele babesadla bejabula begana bengenandaba noNkulunkulu. Akabongoza. Amen. Nanti ke ngiyalesaba lo munye ethathwe lo munye ashiwe. Ngiyalesaba lokuthi kuna abazothathwa khona bazoshiwa. Ngizothi bazali i-office lobuzalwane alilahlwa. Lento kuba yi-office. Njengoba ngihamba nje ngi-office nje ngibhaliwe nje Jesus. Akabongoza. Hallelujah. Ama-devil worshippers mayihlangana nami ayabona ukuthi lo uvutha umlilo. Hey, I-office engikulona engaregister kulona. Ngathi kuleli i-office elithi Jesu angisuki kulo. Akabongoza. Hallelujah. Ungasali.
uthi kena ngakho-ke lindani ngokuba nazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngalokhu usuku. Haleluya. Hallelujah. Hamba uyolungisa iy'ndaba zakho, hamba uyolungisa ini. Abantu angazi ukuthi babanjani, mina nje angazi bathandekayo. Mina ukuthi angazi noma le ndaba yasezulwini isimbulwe kakhulu, mina angikuthandi mina ukudlala. Mina ukudlala yini engikwazi. Amen bazalwane. Yabona nje usathane mina manje ngathi ungibambile kahle hle engangikhiphe ephepheni ngoba uyazi ukuthi asizwani. Bethi uyangidayisela, uyadayisa usathane bazalwane. Usathane wena uyadayisa ukuthi usalele athi kunjani lokho, kunjani lokho uma ungakudla lokho. Mangithi njengoDaniel ngithi lutho angikudli lokho. Ethi ayi abuya ethi kodwa kunjani mase ngikubise kanje. Ngithi lutho angikudli lokho. Alibeke yona abuya athumela umuntu ethi awusondele kuyena awenze ngathi uyamthanda lo awukukhulume naye. Hayi lutho angikudli. Ngihamba ne-office, ngihamba nani. Haleluya Nkosi yakasho. Ngisho ngagcoba ngize ngiphafe ngifake ingophe ngesikhathi ngigcoba umlomo ube bovu. Uyabona ngisuke ngenza labazali ukuthi laba bagcoba umlomo nabo ngikwazi ukubadonsa phela. Ngithi yabona ukuthi uJesu uyinkosi uyasindisa ngithi. Kodwa ngihamba nani bazalwane. Simosindisiwe Kadashe Abba Father simosindisiwe nampo sindisiwe nampo laba bathi ukuthi nokuthi ngithike labo. Haleluya. Jesus laba bazenza ngcono yebo-ke singcono impela, ngingcono impela nje. Hayi uyabona-ke ngcono impela-ke hayibo laba bazenza ngcono abathi abadlisona impela-ke yimi-ke loyo mahasaya mahanda basada eba basiyanda babesiya eba bahanda eba basiyanda Jesus ngamane ngishiye imbazalwane. Glory to God. Kunokwehle office ikhulu kakhulu le office elasezulwini. Hallelujah. Ngamane ngishiye ibhaki. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Silusuku lokubuya kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Siphakame. Ngamane ngishiye ibhaki. Kunokusala ama inkosi ibuke. Ngamane ngishiye ibhaki bazalwane. Uma lithi maye babakhuleleyo nabancelisayo angeke ngikwazi ukucela isizwe. Ngeke ngikwazi ukucela isizwe. Hayi inyama yami iyafuna impela izwe kodwa ngeke ngikwazi ukucela isizwe. Angikwazi ukucela isizwe bazalwane. Inkomo yami iyangithanda izwe. Inyama yami iyangithanda izwe. Kodwa uma izulu hayibo ngiyalikhetha izulu. Hallelujah. Kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba
soze khona le ezulwini bazalwane kuyobamnandi khona lena kuyobamnandi sesiphelele sesizwe ezulwini